Sakaza bukhoma lapha enkundleni Prince Mangosuthu Regional Stadium eSolundi, la kuzobanjwa khona ke inkonzo yomngcwabo. Njengoba ubona nje, kumatasa kakhulu, balungisa impela. Mhlambe kungenzeka sigcine siphazamiseka nje ngoba balungisa ke nomsindo ozosetshenziswa uma ke sekubanjwa ke izinkulumo. Inkundla lena ke ngiyacabanga ukuthi imumatha abantu ababalelwa ke eyinkulungwaneni ezili-15, 15,000. Kanti ke sibonile nangaphambili thina la sifulathele ke istage lapho ke kuzokwenzeka khona yonke into. Ngaphambili kunezimbali, sekuhlotshisiwe, kubekwe no mat la kuzohlala khona amabutho, njengoba wazi kahle ukuthi ke uyabona lo mgcagco wakusasa wenkosi yakwaButhelezi wokugcina usingethwe kakhulu ke yiwo ke amabutho, ngenxa yakho ukuthi ke amabutho amqoka kakhulu kuyona ke undunankulu wesizwe samaZulu. Akasibuye sizwe ke kuwena, Mkhatshwa, noma ngaphambi size kuwena, Mkhatshwa, sizocela ke uMbomvu udaba lwefagugu likaMntwana kaPhindangene okuthiwa ligutshezelwe udlame lomuntu omnyama komunye umuntu omnyama. Nina ke njengabantu niphile naye kakhulu, niphendula nithini kulezo insolo lezo? Ngicabanga ukuthi okubuhlungu kithi, sibona ngathi asibekwa ngokulingana emhlabeni, ngoba le uma bekhuluma lolu daba ngaso sonke isikhathi babheka ngakumntwana kaPhindangene neNkatha, engathi yabaphehli bodlame. Umntwana kaPhindangene uyena owayehola mathupha indaba zodlame, besukela nje umuntu wokuthula. Uma bengenjalo, ingabe akubanga nje, ingabe konakala kakhulu. NgesiNgisi kuthiwa kuba khona okubili kuze kwenzeke okuthize, kuhlangana ababili. Yingani okusihlupha kakhulu eNkatheni iminyaka ngeminyaka ukuthi ingani ungabheka ukuthi luqalaphi udlame, luqaleka kanjani udlame? Inkathi esukele nje boshile ekuqaleni ngo-75, bayazi abantu, akuzange kulwe muntu, akuzange kufe muntu. Futhi isungulwa umntwana waphinda ngayithole izibusiso kubaholi bakaKhongolose, kanjalo nomholi we-Frontline State, udokotela uKenneth Kaunda, ekunenhlanhla mina nemeya wase-King Cetshwayo, ubaba uNtuli, ukuba sihambe eyobonga. Akukaze kube khona lapho aplana khona ukuthi alwe umntwana kaPhindangene. Sibambe kanjalo.